Kukhona into engithanda ukuthi ngidlule kuyona. And ngifuna ukuthi siyilalelise kahle lento. Lento yokuthi abafana bashela amantombazane ngoba enemali. Noboniswayo uthi ubonisiwe akaboniswa nje intombazane engenamali. Akaboniswa nje intombi ehluphekayo ukuthi ayishade. Ubonisa intombazane nje efundile. Bese uthola ukuthi yena akanayo naleyo mali. Uyiqile. Wenza yonke inhlelo zakho zenza ngale ntombazane. Bese le ntombazane ngempela ilutheka. Umshade. Ubiyona phela kusho ukuthi ishada yena. Uma simshadile le ntombazane ngenxa ubuvila bakhe. Ngoba uNkulunkulu ukudalile ukuthi indoda iyona eyoba uprovide eyonikezela ekhaya. Kubuye ukuthi iqwebu kuyena. Impilo yakhe isiphezulu. Bese kuyavuka kodwa ukuthi ingathi uphethwe manje la ngoba noma uyatshelwa phela ngoba vele uyena oshadiwe la umakoti uyena walotsholo. Bese banenkinga aphume kulomshado. Ngoba akazange ayithande le ntombazane, wathanda imali, wabona ukuthi impilo yami yobalula. Kanti akayithandi. Uphakathi kuyona ubuka abanye abangaphandle abathandayo ngoba ushadiwe ngoba eshadelwa ukuthi lo unemali. Nabo sisi odadewethu abake bayeke lento yokuthi bathanda imishado kakhulu. Umuntu azathanda umshado ukuthi ancamela impela ukuthi ayishade yena. Azi kahle nje kunyembeza wakhe ukuthi uyayishada. Akhiphe indodla zeyimali ayishade. Njengoba uyishada uzosishada udlale ngemali. Abuye lo muntu ukuthi iqwebu kuyena bese yakudakaza kushiye phansi. Bese uhamba ukhala uhayiza la ukuthi hey wawusukhipha imali, awusikhipha imali yakho wena washo ukuthi uyakulahla. Sufisa nokuthenga izinkabi manje. Ngoba manje ubuka imali yakho emoshekile. Yini njalo ubudedengu. Ifana nayo lento yokukipita lento kuyishada. Ngoba unomuntu nje ongenandaba. Abanye abondle emakhaya ba amantombazane afundisiwe emakhaya. Angidlule nje kule. Fundisa umuntu ekhaya abe right kodwa uthola ukuthi noma ngabe uyinsizwa yakho